umsa wakho Nkosi nothando lwakho. Ngicela ke Nkosi ukuba ungembathi abayingcwele bakho njengoba begcwele le-paradise balindele inkonzo. Abanye Nkosi baphume emazweni akude abangakwazi Nkosi ukuthola izinkonzo zaleli bandla. Ngiyamkhumbula omunye umame oke wafika phakathi kwethu esuke North West. KwakuJanuary umhlangano uye entabeni. Uthi mangigibela ngiyofuna inkonzo yesabatha kufanele ngibe no-300 ukuze ngikwazi ukuthola inkonzo yesabatha. Khona labo bantu Nkosi phakathi kwalomuzi bazofuna wena ngcwele yezingcwele. Ngicela ke Nkosi ungilondoloze njengabanye Nkosi othi ma bemile kule ndawo balondoloze. Lezi ngilosi zabayingcwele bakho amanazaretha akho amahle. Ezingilosi zabo zingilondoloze njengabanye ukuthi babebhuqile kule ndawo balondoloze. Sisemkhosini oyingcwele womhlangano omkhulu kaJulayi. Amen. Kwakukhona kulomuzi ngesikhathi senkosi uThixo lwenkosazana insizwa kaShezi lensizwa kaNdlovu bese belamela uShezi oyise walensizwa esimsayo lapha esigcawini saseMampondweni. Bambona phakathi komkhandlu useneminyaka edlulile emhlabeni. Usohelele oniye enkosini kubantu abayozibika njalo. Ngesikhathi ethi yomthathelela kanti noNdlovu naye uyasikelela bafuna ukufika kuyena. Wanyamalala phakathi kwabantu. Lapha kithi eMbumbulu eyathini insizwa yesabatheni ngesabatha uma iphuma ngaphambi kwetekisi yathathwa imoto yadlula emhlabeni. Uthi awubaya kulomuzi kuzongenisa umhlangano lapha ezansi inhlayishithi simile ithuli lindele izwi eliphuma enkosini ngoba izwi lilalelwa la ekhadini. Amen. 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 Umehla lo mame uyolindela na ungenisa umhlangano wayeselamela umyeni wakhe uNdlovu uphakathi enhlayishithini ulindele ungenisa umdedele ngoba lo mhlangano uhlanganisa abantu bonke. Amen. Uhlanganisa abantu abanganeno nabantu abangaphesheya kwethu. Bayehlala abantu bese kulomuzi abanelo thulile lomhlaba bafike bamela kwesangweni lokumfundise ke wathinte ekuseni balinde ihlobo zabo kube bangene nazo phakathi komuzi. Uphakama zabela wena
kuboshwa insizwe kaMkhize eLamonti yayenzile iqala umkakhe wakhathazeka isigwetshiwe lensizwa wakhathazeka umkakhe wasukuma waya kumshumayeli uGumede Shumayeli wenkosi umyeni wami uboshiwe futhi usegwetshiwe ngicela uba uNkulunkulu angisize ngoba ngazi ukuthi ingane ngizozondla kanjani wayesethi uGumede ngizofika ekhaya ngizokwenza inkonzo ekhaya wayesekhona ishobo zami wengekho ushembe wayela ngoba njengoba elapha ePulpiti usamhlabeni wonke amen umefika kwaMkhize akhuleke amngenise lo mama abesecela ukuthandaza aphuma memeza inkonzo abuye aqala inkonzo athi mayiqeda lapha khona umthandaza bese kuqa nje bamguqile athi wemkhize uyafuneka ekhaya wayesathi mama usana nenkosi waphuma wahamba ebusuku uMkhize bayelele uzwizwi limnanaza lithi wemkhize uyafuneka ekhaya Simlilo avuka iboshwa athi khona izwe limhluphala zithi iboshwa usiyeke noMkhize yini yabona wena awulazi njalo usugwini ngeke upenyezwe izwi kusulokusiphazana Achana liphinda lifika lalizwi lithi wemkhize uyafuneka ekhaya wagcina ngasayithini iboshwa kusuka ngoba vele ekuseni uyezwa uyamenyezwa uma kuphumela ngaphezulu bese kuthiwa lunga uhanjiswe ekhaya walunga wayesengena emotweni kahulumeni waphindiswa ekhaya wafika wabekwa uma efika esangweni uyakhuleka emzini wakhe umkakhe ungaphandle uyawasha uma ephenduka umyeni wakhe wabaleka wangena endlini umyeni wakhe akazi noma umkakhe asamdingi noma mhlawumbe endlini sekukhona umuntu abuyalandela uma ngena afika ahlale yedwa umkakhe ngale kitchen uyazigoqogoqa ngesikade abuye umama ubuye uphethe namabhiskiti afika abeke phambi kwakhe bese bebingelelana uthi umama yise abantu abami njengoba ubona ufika ngibaleka ufika ushembe ebusuku wathi angilungise itiye namakhekhe ngothe uzobula Ijani jaba
wayemxoxela ukuthi na angizange ngilale ebusuku ngibela sebeyizwi lithi wemkhize yafuneka ekhaya uthi lelozwi baba yizwi lomshumayeli okade la endlini ufike wavula inkonzo wasethi wemkhize yafuneka ekhaya waphuma hamba ngisale nenkosi amen bangcwele sihambe kaNkulunkulu amen ngale incwadi yemisebenzi noma 28 we call it verse 3 we make it verse 6 verse 3 we have verse 6 siyabonga shembo ingcwele ngiyakhumbula kancane Nkosi usuke entabasi use umzimba wokuqala Nkosi baba mkhulu lethi khehle lengizalayo wahamba ngenyawo wazofika eFanria abasenhla lelibanga banazi eyogibela isitimela esiza ezoqala wonke lo msebenzi uthi baba wathi bayise station wayesebona phezulu emkhathini indoda igibela inkabi ehashi iphezulu somkhono kwase kufike enhlizweni yakho khona yona kulowo mzuzu wakhapha insizwa igijima ngehashi ewumakhelwane wakhe liyabazi yafike yehlashe inakishembe ekhaya indodakazi yakho usibani bani iphunyuke phezulu esihlahleni yaphathazeka phansi edwaleni yathula wayesefuna umuntu ozomthengisela ithikithi wamzungeza ozomthola wamthengisela wayesebuyela emuva buka ibanga bangcwele lalo mhlaba engikhuluma uma efika ekhaya uthi mame ukhomba lo olinyalelwe ingane phambi yekhibeni uyobilisa amanzi ubuye uze nawo lapha kini ufuna ukuthoba umntwana waphuma umame ngemva kokuzukuzuku engayiqondi lento eshoyo kuthi phela amanzi okwenza ingane yami wahamba wawenza wabuya wayesethatha isidumbu shembe wasivula wayesiyasithoba enqebeni lalilapha ekhaya uthe mayiqeda wayesekhipha iduku ephaketheni wamupha umntwana inxeba wayesehlanganisa ubuso bakhe nobomntwana wamkhafulela emakhaleni nasemlonyeni wayesembiza ngegama lakhe wathi Zondi wasukuma wahlala ngezi amen isari jaba madoda Imisebenzi 28 verse 3 uPauli esecakashile isifungo sezinkuni abezibekile emlilweni waphuma inyoka ngokufudumala yanamathela esandleni sakhe verse 4 abasezweni sebebonile isilwane sidika esandleni sakhe bakhuluma bodwa bathi impela lomuntu ungumbulali noma esindile elwandle impindiso ayivumi ukuba aphile verse 5 kepha wasinikela isilwane emlilweni engezwa qala verse 6 kepha babheka bathi
uza kuvuvuka ngokuba uza kuwa phansi afe khona lapho. Sebebhekile isikhathi eside bebona kungamfikeli ingozi, baphenduka bathi unguThixo. Asiphendukeni maNazaretha sonke sithi shembuko. uPawulu ngokunikina inyoka eyinikinele emlilweni balindele ukuthi uzovuvukana noma uzowaphansa. Ngesikhathi ingenzeki lokho bacabanga esinye isigameko esike sabehlela base bethi lo muntu impela uThixo. Insizwa kaShangazi senzohlala phansi bangcwele inkosi yethu nemsebenzi. Insizwa kaShangazi usibusiso isegoli ngokusebenza ibuyiwela phesheya kwezilwandle iyosebenzela khona. Uthela ngonyaka ka-2015 ngoMeyi ephesheya kwezilwandle wayesenqanelwa amanzi, wahamba wathatha amanzi wawaphuza. Ithama elilodwa lithe malehla lapha emthunjeni lase liyaguquka laphenduka itshe lehla walizwa laze wayofika phansi emathunjini, laphenduka lakhuphuka ngomgogodla lafike lahlala lapha emahlombe lase lidala imali wayesebabuthaka. Izinsuku zokusebenza vele phesheya seziyaphela, wabuya kwezegoli unenhloso yokuthi uzobuka ibhola yisabatha. Kwamcila ukugula wahamba wawulala wangabuka ibhola wavuka ekuseni uthenga iphepha. Uma ephuma emotweni eyesitolo wayeseyawa, baphuthuma abantu kwatholakala ukuthi njengoba ewa lo muntu uyagula base bemphuthumisa esibhedlela eSanshine. Bafika bamxilonga odokotela batholakala ukuthi unesifo senhliziyo. Inhliziyo yakhe ivuvukele, inhliziyo yakhe iblokile, inhliziyo yakhe ishaya kancane. Base bamthatha bamdlulisela eStivile. Bafika odokotela babathatha lo myalezo abamtsheliwe nabo babheka ngokwabo bathatha ngempela inhliziyo ivuvukele, inhliziyo iblokile, inhliziyo ishaya. Thema usuku lwesithathu base bethi Sibusiso le nhliziyo nayo sakufanele. Sicela ukuba uvumelane nathi le nhliziyo siyikhiphe bese sifaka inhliziyo enziwe ngezandla. Abantu bayibiza ngewashi. Wavuma uSibusiso. Thema usuku lwesithupha wayeseyiswe theater. Wafika wahlinzwa ngempumelelo. Yakhisha inhliziyo yakhe emvelo. Wafaka inhliziyo enziwe ngezandla. Kodwa wangalulama waqhubeka wabamthanda. Wahlala lapha esibhedlela Thema Juni. Uphakathi basefika omunye weyihlobo zabafika bamcela esibhedlela ukuba ayomlapha naye ngamakhambi endabuko. Lo muntu engikhuluma ngaso. Wahamba naye wamlapha Thema kufika umhlaka 1 kuJulayi ka-2015. Umkakhe wayesehamba wayomcela enyangeni ukuthi ngicela ubaba ngiye naye ebuhleni. Sampunyazi. Sikhumbule Nkosi. Sinisebenzisa kanjani? Ngaphandle kwakho asikho. Amen. Uma befika ePark Station ukuyoshaya amathikiti, bafika amathikiti asephelile.
Banenga basebenzela ithikithi lesana endlela abathile. Bangena esitimeleni. Behla lapha eDurban Station ngo-4 ekuseni. Basebelinda abantu phakathi basebethatha imoto ezizeleyo. Uma befika lapha ekhaya bangene ngempumelelo. Bafika phakathi bafika ukushumayela inkosi ayikho. Ibisi iqhamuka inkosi ifika ingene endlini mayiphuma ibuze ithi unalo. Ngesikhathi ethatha inyama ethi enkosini wayeseyawa. Ibisithi inkosi we uvumele nodokotela bakuhlinza ungangitshelile mina. Befanele utshela mina kuqala ukuthi unenkinga yesifo senhliziyo. Ngizokwenzani manje? Wase kuyakhumbula ukuthi konje ngiyinkinga. Wase Shamilo! uvaselena wakhe uthembanga lapha phansi. Wangena endlini wathatha wakhe. Wabuya wawukhangela impilo wamfunza usizo. Wayesethi hambani nenkosi. Bahamba babefika eThekwini. Ithi le ndoda ingilambile. Tshela umngane. Ngicela bangithola ukuthi basebengena kahle. Basangana. Yasithi lesizwe besifike khona. Ngicela uma sithola indawo sophumula kona lathi. Sasa bese sikhuleka sikhamba ngeke kube namandla okubhekana nabazali. Sekushona. Baba bafuna indawo yokulala. Thatha babusa ngo2. Bezongqongoza umuntu ngesangathi emnyama. Uma besukuma bevuna. Intombazana. Ibisithi Kostas goga ngoba lapha phandle ngihamba. Wagoga nomama emasini. Yena uyingcenye leli bandla. Ukuleli bandla lamanazara ekolungaka ngalokho. Wagoga masinya. Uthe mayiseqedile sangena isilwane sezulu, unyazi wezulu. Ngoba umzimba. Amen. Nomzimba yonke iyahambisana nomzimba phambi kwethu. Ngeke umkhonze uhlembe kamoya ngaphandle konyazi oluphambi. Amen. Uma ufuna ukukhonza uhlembe woza phambi konyazi bese ulumbanisa nohlembe wakho kamoya kuzobe sekuphuma ihansi. Amen. Amen. Shamilo! Longena uma lifika kusibusiso lasembe ugogo enqabeni ufaka isikipa lomuntu kodwa ugogo laqondana ngqo nenxa. Kwasekusukile ngamlomlilo lehla ngogogo kwakhe enqabeni kwasuka inkuthu kwaphambana ilangane nentuthu. Qede kwanuka isikhumba kwanuka. Uma esiqedile inkosi yaphuma ithemayithi qithi phansi lesifini esiyanyamala. Wayesiyanyamala. Kushembe kona. Futhi beka. Amen. Indaba akwazi ukuxoxela umuntu. Uma sekusile bexoxa uthi umntakhe sibusiso asibuyele emuva esibhedlela uyochekwa ukuthi noma kunuka isikhumba kwanuka insimbi kwenzekeni kuwe. Uma befika esibhedlela besemxilonga odokotela bathola ukuthi inhliziyo eyenziwe ngezandla ayisekho.
mbanda bathatha ucingo bafonela umntwana. Athuza nemkhosi. Leyo nhliziyo umyeni wami uyifaka unyawo. Ijali jaba. Anginakho kwanele. Yazi kwezulu. Kodwa Nkosi ngisinikela uqobo lwami. Amen. Ngikhonzela Nkosi ungaphunyuka esandleni sakho. Amen. Amen. Kuyenzeka umuntu mayeguqa njalo la esenesidini. Uqala benesidini eManazaretha. Kugcine kunakala ezulwini kuthiwa kukhona usibani bani. Esontweni sekhulungile. Ngomzekelo. Base bathodo bathatha yabona-ke sibusiso. Lo shebo okukhulunywa ngayo umfundi. Sizophinda sikufaka inhliziyo. Eyakhiwe. Athi umnakho wosibusiso uzungavumi. Uwakhumbula amazwi eNkosi uNyazi ukuthi kutheni ekuseni ufika kuyona. Kwathi ekuseni kwafika unesi, wafika wayibrasha nabensizwa, wathi good luck namhlanje sibusiso yaphuma. Amen. Wayesephuma, wabuya nebhenge inemjovo ewu-3 eyimibala ehlukene. Wathi abelungu odokotela bathi angokufaka idrip ukuze ube namandla. Wayifaka idrip kuyena, wathatha le mjovo, wayijova idrip, waseyibheke. Waphuma, wabuya nebandage nomjovo nomuthi. Wafike wamjova lapha kuqubula, wambhandisha wayesephuzela lo muthi. Wayeseyagcina usibusiso ukwazi ukuthi emhlabeni kuyintoni. Emva komzuzu omthathu kwangena uyise wafika ngapha kombhede wathi wena mfana wami usuyinhlekisa. Kade waphuma. Isikhashana emva kwamaminithi ayisithupha 6 minutes kwezwakala udumo phansi kwiphathi. Indoda endala ihamba ngesithuthu. Ayihambi umuntu ongaphambi kwayo ukuvukela. Yafika yama eparking emdedeni. Yangena ngaphakathi esibhedlela. Yabona ngowathi iphathi blue kadangara ngasana. Wafika udokotela yena wathi yamlasela kheshe mzalama. Uthi angilazi. Uthi inkinga ngaleli kheshe ngebaniza. Lithi lizokhipha wena. Athi usibusisa kekho umuntu. Ngisho emndenini wami ongangalo. Uphendula kanjani ngoba ngithesa kuphela. Uthi lo dumo uqala ezana. Uthi wenza kuya amandla kuye. Wayesetha akanwaya amehlo abheke kahle. Uthi wayesebheka tholwa leli phesha elihle eligqoke isudu alihambi. Kuvuleka umjisi. Ijali jaba. Nathi bazofika. Phasi lesibusiso ama-drip akade efakwe wona awasekho. Ibhandisha abanyaka phansi qubula alisekho. Kwathi